iphi igcokama kuthiwe lazela nje igcokama ngithe ake ngithatha ithuba bengithi ngizoqala ukukhuluma abantu at least bese be 1000 kodwa ngiyabona bangena bayagijima and abangene eqala bakhalela idatha ngizoyiqala manje normally ke kulindwe ukuthi abangene babe la ko 1000 mase uyaqala phela kuzokhuluma iking la kukhuluma u17 uyabo lapho ekhaya ukhona ngicela ungabi nomona nawe unayo uNkulunkulu wakho unalo idlozi lakho elingafuni nawe uma ngabe unoNkulunkulu noma unedlozi lakho elingafuni nawe idlozi lakho liyakwazi ukukhuluma something like ama instincts uthi makumele uthathe indlela uzumzimba uthi ngayithathi le ndlela kodwa futhi ayikho into embe yenzekile funa ama instincts wakho uwalalele uphinde ukuconfirm uhambo lakho mangabe uzwa ukuthi angayihambi le ndlela uma unedlozi eliphezulu noma unoNkulunkulu ophezulu ogubazele yonke into umzimba uyakwazi ukukhuluma iqala phi inkinga iqala uma unamandla amakhulu noma unamandla okwazi ukuxhumana nawe igcokama ngilibone kahle liyakwazi ukuxhumana namandla alo isizathu ngithi igcokama likwazi ukuxhumana namandla alo ingoba alusebenzisa umuthi ngilibheke kakhulu ngilibheka kule phathi leyo muthi alusebenzisi lenzani likholela uNkulunkulu likholele kuyinyanya zalo kukodwa lokho kusho ukuthi uyawa understand amandla anawo once umuntu waqala wasebenzisa umuthi usuke engawa understand amandla nobukhulu baNkulunkulu ahamba nayo bese funa into azoyithandaza ayenze isithixo angayi understand ukuthi iyaqhumana noNkulunkulu noma nedlozi noma iqhumana uyabona mawuzonika isikhumba senyoka kuthiwe sesishisiwe kuthiwe gcaba la ugcabe khona kufakwa insizi leyo nsizi oyifakayo iyokuvukela ngelinye ilanga and mayisikuvukelile baba kuyokwenzeka noma yini noma uyoba iaccident so igcokama ngithema ngilibuka ngalibotha alusebenzisa umuthi likholelwana kuNkulunkulu walo uNkulunkulu ohamba negcokama uNkulunkulu onjani uNkulunkulu olwela ukuya phambili ufana nomunye umculo futhi ngeke ngize ngimusho kwamanje uNkulunkulu olwela ukuya phambili noma amandla alwela ukuya phambili asebenza ngani amandla asebenza ngokuthi mase ngithe ngiya phambili ngizoya phambili because amandla ayahlanganiswe nesilwane thizeni yabona so ispirit sisegcokama namandla egcokama siwahlanganisa namandla ebhubesi lele futhi ekuthiwa lisilo shuthi ibhubesi elikhulu lelo siwahlanganisa lapho amandla alo ngoba mangabe ethi ngiyaphokophela uzoyithola leyo nto ingqinamba noma inini mawuphokophela including wena osekhaya zikhona izinto ezisuke izovimba endleleni yakho baba lemhlabeni nothing that comes easy endleleni yakho eyakonqoba awuvinjwa yimfene awuvinjwa zimbongolo awuvinjwa amahashi awuvinjwa zinkawu uvinjwa abantu endleleni yakho yokunqoba abantu abazokuvimba ngabe semsebenzini balwe neposition yakho ngabe sekhaya balwe nomndeni wakho ngabe omakhelwane bakuvukele ngoba